Kubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanzonzo sikulethela zona-ke indaba efika ngaso-ke isikhathi uMgibe wenze ividiyo ezobuhlungu ukuthi ke omunye umndeni wakhe-ke uhlangene nesitha sakhe laphana-ke uMhlaka 1-ke njengoba-ke bexoxa iy'ndaba zomndeni wakubo. Awuyizole-ke nangu-ke uMgibe-ke echaza kabanzi ngalo muntu-ke owumndeni naye kodwa-ke ohlangene naye-ke laphana-ke uMhlaka 1. Mhlaka 1 hlala la khanyisa nyawo wakamsani emtibatuba ongokuzalwa ehluhlwe kwaNompondo hlala la awuthi ngiqale ngawe nyawo wena nyawo wena bamba la wenziwa yini wena ukuthatha indaba zakithi uhambe uyitshela abantu owazi kahle ukuthi lo muntu loyo akangifuni umazi kahle uMhlaka 1 ukuthi akangifuni mina waze wathi mina ngilala nengane yami kusho uMhlaka 1 wena kodwa uyibiza ngokwanyawo lesihluthu sawashembe sibomvu lesi ngakho abantu bakashembe imose ibuyisangane ekhanda yes wena uhamba la uyohlala noMhlaka 1 eTexini wena uthi uMhlaka 1 utshela uMhlaka 1 bebafethu niyakhumbula uMhlaka 1 ethi kimi ena angimtshengise isithombe sika baba or angishuthe nginobaba lo mfana wakanyawo lesiphukuphukulu lesi sathi uMhlaka 1 mina ubaba wami washawa wabulawa wayedelela ethuka abantu yes esho umkhulu ongisalayo umkatakata yes esho umkhulu ongisalayo umkatakata yes wena khanyisa nesiphukuphuku wena azi benguhlonipha ngithi ubaba kimi yebo ngokozalo lwethu vele kimi ubaba but isiphukuphuku sika baba uyas wangagcina lapho nesithwebethwebe wena wathi uMhlaka 1 ngoba nami ngeyisa nje ngifuza ubaba wami uthi umkhulu wami ubaba wami awasi even ubaba wami okumfowenu awumazi ubaba wami wena kodwa mina ngazi yonke into ngazi ukuzala wakho konke mina ngiyakwazi wena kodwa wena awungazi wena uzofaka indaba zikamkhulu kwi-social media umkhulu wami owafaka buhlungu kumanje kunenengane zakithi ezincane ezingelamayo almost zonke umkhulu ayimazi and when you are happy about that utshela abantu ukuthi ena mina umkhulu wami wafa kabuhlungu ivele isandla somndeni ekufeni kwamkhulu saba khona vele wena slima wena esikhoza lamasimba akho la enkolo uzothi wena umkhulu wami mina vele edelela ingakho afa wena awugcinanga lapho uzothi kimi mina imisebenzi yakanyawo angiyihambi futhi angimenywa kuyo ngoba mina vele abangifuni kwanyawo engiqali la enkodibe ngoba omncane no awazi ungibona khona hey kwamduku kwaSpace ehluhluwe awazi ungibone khona anginawa ngithi ophongolo ophondwana emkhehleni kamzala umlu awaze ungibone khona na epitritif endaweni kuthiwa isemakhaya kuganwa umlu awazi ungibone khona na yini yakwenza wena makunomsebenzi kini ngo2019 wawungekho kini kwaNompondo ehluhluwe ngafika kini mina a day before ngangikini ngayenza yonke into ekhaya njengomfana even umlilo ngakutshela ngisho umlilo wabaswa yimi sakhupha umgodi sabasa phansi ngoba kwakunomoya wawungekho kini wena kodwa wena utshela abantu ukuthi mina Mgibe wayifele angihambi imisebenzi yami ngoba angimenywa khona ngoba angisile ekhanda the very same mina awukho umusi wakanyawo engawuhambeli sidalo mina never uganwa wena ngaki away ngokomsebenzi uyas ngakhipha imoto yami uyas ebomvu
ngathi ayihambe iyodwendweni lwakho ngoba ngangingekho ngokomsebenzi ngayinika umfana waSulu eMaritzburg ngathi akayishayele adlule athatha umama ekhaya noma mncane. Why? Because ekhaya abaningi abantu abahlanjiswayo maganwa makhona oganayo. So angifuni umama wami abuye esindwa imithwalo emntubatuba ehayika. Yes, imoto yami yayikhona, but wena uthini kubantu? Uthi mina ngangikhona emshadweni yakho ngihlele emotweni ngingaphumi emotweni uqamba amanga ngangingekho odundeni lakho mina. Vele ngeke ngiyise into yakashembe mina. Sengitshela ke wesekulaya ke wena. Ngifuna wazi ukuthi kusola namhlanje wena mina nawe siyikuhu nempaka. Lo ngifuna ukufaka la ikhanda. Khipha indaba zakithi. Uyitshela abantu abangangifuni. Unasiphuphuku sakanyawo. Kanti uganwa umfazi wakho uthini ukhuluma ubulima kanje. Wazi ukhiphe indaba zakini. Mina icontent yami everything engikhuluma ngawo la ayifaki imlotha yakithi nesiphuphuku wena. Uzongifaka isimlotha yakithi manje unasilima wena. Yes sis. School out. Hamba futhi. Mhlaka 1 oza la. Bafowethu. Mhlaka 1. Oshiwe bafethu emsebenzini. Akasasebenzi. Itekisi uphuciwe. Itekisi ayisekho. Akasenakhumbi njengamanje ayishayelayo. Kwakumele ngithule mina bafowethu umhlaka 1 uma eqamba amanga ethi unetekisi exeka imoto zami ebiza ngamasekini ethi yena amatekisi wathenga brand new mase ngimexposer emphakathini umhlaka 1 akhipha amangweva athi mina ngilala nengane yami. Kumele ngithule mina lapho ngingasho lutho ngimiyeke nje aqamba amanga adele emphakathini. Mhlaka 1 uyasuka last week uyahamba uyakwigcwalisa ushiya imoto nanomnye umfana uthisha lo mjida wekhomba kuxosha Mhlaka 1 awusebenzi nje njengamanje uhlele endlini. Ngibhlungu Mhlaka 1 ngalezo ndaba lezo. Mhlaka 1 umsebenzi uyahlonishwa ndoda. Umnikazi wetekisi uthi akakwazi ukugcina emsebenzini ngoba abantu bafonela yena bemsabise bethi itekisi yakhe bazoyishisa nawe phakathi, and hence kuve uphoqotena akuxoshe ukuze athole ukuphumula ngama calls angawe. Mhlaka 1 khula ube indoda. Ngenza ivideo ngikhalela uBobo uthi lento eniyenza kuBobo ibhlungu. Wena wenza ivideo ungibhoka. Wakufonela ukuzana wakho. Wathi yekela ukubhoka uMgibe uqinisile kulento ayishoyo. Wayidelete ivideo yami wena ngoba kusho umqashi wakho. Sibhlungu namhlanje mfethu umsebenzi ukuphelele ngenxa yokuphapha. Nofuna ukubuka nofuna ukwenza insizwa la ku TikTok. Awusebenzi manje. Uhlele ekhaya. Okubhlungu ke awuhlele ekhaya uhlele emqashweni. Awunalo ekhaya wena. Uhlala emqashweni awufuni ukuya ngoba awuzwani nomndeni wakho wena. Ngibhlungu mfowethu but I wish you all the best mfowethu ngathi umsebenzi ndoda ungawuthola ube right ndoda. Iloko futhi engufisela khona ndoda. Njengoba ngangenzile kuBobo nakuwe mfethu ngiyafisela mfethu konke okuhle. 2 ngiyafisa mfethu na January let me know ukuthi ngizokufakela imali ye rent. Ungitshela ukuthi malini imali ye rent ngizoyifaka because I know njengamanje you gonna use your savings cause vele ama holiday. January mfethu please text me ngizokunika mfethu imali ye rent and I will never post that. Ngitshela Mgibe ngirenta u900 rand anginawo mfethu imali ngizokunika ngoba mina ngangiqondisa ngangafuni ukudala ubutha phakathi kwethu. I hope you all understand. School out.